Lezigezi indaba ze-1KZN TV ifundelo samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele hamba phambili usuku namhlanje. Kukhuthazwa osomabhizinisi ngezicelo zoxhaso ziyanda izigameko zokuhlukumeza eMsinga kanti isathu ijabule ngezingxoxo noNdunankulu. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa kwamabhizinisi amancane uStella Ndabeni unxuseke osomabhizinisi abancane ukuba befake izicelo zoxhaso lwemali ukuze bekwazi ukuthuthukisa amabhizinisi abo lokhu kuhlanganisa nabezitolo ezincane. uNdabeni usho lokhu ke ngesikhathi eyingxenye yengqungquthela ukuthuthukiswa komnotho yasemalokishini obusemfolozi casino eMpangeni. uNdabeni uthi ngo-500 million amarandi imali ebekelwe ukuba ke ilekelele osomabhizinisi abancane bezipaza shop. Inkinga ababhekena nayo ukuthi labo somabhizinisi abasifaki izicelo ezidaweni ezifanele. Kuyinkinga kakhulu ngoba abantu bethu abakazi ngaphambili babhalisa amaspaza shop. And sebamemelela abantu bethu bezwe lethu ukuthi abawavula amaspaza shop ngoba bayazi ukuthi kunemali bayathenga ukudla khona every day. Kodwa bayasho ukuthi kune crime eninzi ezindaweni abahlala kuzo. Yenye yezinto eyenza abantu ukuthi bangakwazi ukuthi bawavule amaspaza shop. Siyamemelela kuluntu lonke ukuthi kubalekile ukuthi oluqoqosho lube lwethu sonke kule economy sikwazi ukuqhamula uze siqhamuleke kufuneka silwe nobundlobongela that crime that we're talking about, but at the same time sine interventions that we are providing in terms of the financial support. Hey, inkulu imali kunqaba abantu bo apply 500 million esifakile for ispaza shop fund, 150 million rands that goes to stock, 350 million rands for amasheluva, refrigerators and any other thing that will make you compliant. Please ngiyancenga nonke ninabalalele ngakumbi la kwaZulu akhe nisebenzisa amagarage wenu nisebenzisa imijondolo yenu ungivule iphaza niye kumasipala niyobhalisa ni applyele nosizo olusithi sunalo. Le ngqungquthela osomabhizinisi beyenzeke ngokuhlanganyela nebhangi iAbsa. Inhloso yayo enkulu bekungukubheka izinkinga noma izingqinamba ezibhekene nalabo somabhizinisi abancane ezidaweni zasemakhaya nasezindaweni ezingamalokishi. Sikhona ngapho sizokujonga amathuba ngabakhona ukanti neyinkinga ezifeyiswe ngosomabhizinisi abasemaphandleni nakwi-townships. Yiyo lento siva sithetha ngemingenela esiyenzayo uqala kwipolicy uyokuma ngokuqeqesha abantu ukanti nokubancedisa ukuthi bafumane imali yokwazi ukuthi benze amabhizinisi. Kuvela ke ukuthi zenyukile izibale eMsinga amaphakathi nelikaMthaniya zokubulawa nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane ngekota ke yokugcina yonyaka mali ka2024. Lokhu kuvele ngesikhathi uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli ehlanganyeleke nomphakathi waseMsinga lapho bekudingidwa khona izindlela zokulwisana nobugebengu osebudlangile kule ndawo ikakhulukazi ke izimpi ezisuka nezinsizwe emadolobheni. uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi inkinga enkulu eMsinga ukubulalana kanye nokwebiwa kwemfuyo. Inhloso yethu enkulu njengoba silapha eMsinga ukuphuza ubugebengu ikakhulukazi inkinga enkulu la utshontshwa nokwebiwa kwemfuyo bese kuba ukubulalana. Akhona ke namacala la ukuhlukumeza ngokocansi nanokuhlukumezana nje ngokushayana okukhona. Kodwa inkinga ekhona nalezi ipote ezikhona engekho emthethweni zinomthelela ongemuhle nanezidakamizwa lezi sezikhona ngisho emakhaya okhona ngisho bokufika la bangenazi incwadi. Yibo bonke lobugebengu ezoxoxa ngabo ukuthi asibambisane namaphoyisa. Asandise isibalo sabantu abazovolunteer abangene kuma safety structures. Akungabe bikho iVD noma isigodi senduna lapho ngeke khona abantu abavolunteerayo ukuba balwisane nobugebengu. Uphinde waveza ukuba wonke umuntu uneqhaza angalibamba ekulwisaneni nobugebengu. Umuntu uthozele kakhulu ke ukuphuma nje ngomningi kwamakhosi abe baningi la ukuphuma ngomningi kumphakathi nokukhuluma kumphakathi uyikhulumele wona. Ngokuthi kube ithuba elihle kakhulu ngoba nezimeya zala eMzinyathi iphume ngomningi futhi lokho abakubekile abantu ukuthinta intuthuko esinalo ithemba ukuba sobuyela sonke ke emuva sikubhekelele. Bekukhona ngisho somabhizinisi kukhona ngisho abelaphi laba bendabuko kukhona nabefundisi esithi wonke umuntu uneqhaza ngalibamba ukuba silwisane nobugebengu. Ilelo khwela nje engithozela kakhulu kabe abantu baseMsinga ukuba bakhombisa ukubumbana. Sebebaningi ka sebevolunteer already asebekhona kuma safety structures abeMsinga esithi ke nakwezinye indawo la ongakwenze khona fanele kwenzeke ngoba indlela yokuqeda ubugebengu iyodwa
i-community policing. Kanti ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal uMbali Shinga uthi amacala okuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane kufanele equlwe ngendlela endaweni zasemakhaya. Emakhaya sifuna ukuthi nabo noma benezigcawu zawo behlala bethetha amacala kodwa benze ngeqiniso ukuvikela amalungelo ikakhulukazi abantu besifazane nezingane. Kungabi khona lokho esike sikuzwe ukuthi kuthiwe kuyaxoxiswana hambani niyokhuluma noma akugezwe kwenziwe inhlawulo indaba iphele. Leyo nto leyo iyaqhubeka ibhebhethekisa udlame olubhekisa kwabesifazane nezingane noma abanye basabe ukubika noma ukureporta ngoba bazi ukuthi angeke kwenzeke lutho amacala bangawaqhubezeli ngoba phela sebesaba ukuthi ngoba sekuruliwe lapha kwanqunywa usizo angeke balithole. Uphinde wagcizelela ukuba intsha eningi ilimazwa izidakamizwa kanye nophuzo oludakwayo. Indaba yokuthi okusetshenziswa kwezidakamizwa kanye nophuzo oludakayo intsha. So lokho basho nabo ukuthi kunomthelela omkhulu kakhulu einkingeni abayibona emphakathini bafuna sibalekelela ukuthi ziliwe ama cases GBV akhona areportwe la udistrict mayor nakho ukuhlukunyezwa kwezingane ezisencane. So ke njengomnyango besikhonela lokho ukuthi sithathe lezi zinto sibone ukuthi singangenelela kanjani. Well siyangenelela sikhona la kule district yonke kodwa kusiza ukuthi size sifinyelele lapha phansi nangokusebenzisana nangenhlaka zomphakathi inhlangano zomphakathi ezikhona lama NPOs nama NGOs nabamabandla abanye bashila ukuthi anofika endaweni yethu. So sinethemba ukuthi lo mphakathi wala uzozwela uyibonela ukuthi uhulumeni ubefikile ngalesi sikhathi. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni zase 1KZN TV ngisemsinga. Unobhala wesathu kulesi sifundazwe noma Russia Caluzi uthi ke kuyajabulisa ukuthi umhlangano babe nawo noNdunankulu utheleke izithele ezinhle lokhu kulandela ukuthi ke uhulumeni wesifundazwe enze ke isethembiso sokuthi ke u900 million randi odingwa umnyango wezemfundo bazofaka ke esikhathini esingamaviki amabili. Lo mhlangano obuhlanganisa izinyana zothisha iminyango ethintekayo kanjalo noNdunankulu. Sibe nawo kumhlangano izolo futhi kwenzeka ngalendlela besibhale ngayo incwadini saba no MEC waka finance no MEC waka education njengokwesicelo sethu. Okusijabulise kakhulu ke kube ukuthi uma ngabe sesizibekile zonke izinkinga uNdunankulu wase ezibophezela ukuthi sebebonisene vele njengoba incwadi besebeyitholile kusathu sebebonisene ukuthi kuzokwenziwa njani ukuzama ukuqeda lenkinga ekhona yemali. Okubeke sokuba nesithembiso noma i-commitment yokuthi lo 900 million okuyiyona mali i-department eshilo ukuthi ishoda ngawo nje ukuze ikwazi ukukhokhela izikole. So lo 900 million uNdunankulu wathembisa ukuthi in 2 weeks izokwazi ukuthi le mali ingeniswe kumnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uyobeke umnyango usuyihambisa ezikoleni ukuvezile ngokusobala ukuthi le mali bazoyithatha kwamanye ama departments. Unobhala uthi umnyango ufunda ukuqala ngokukhokhela izikole ngaphambi kokuqhubeka nezinye inhlelo ezisuke idinga imali. Umnyango wezemfundo inhloso yawo noma isizathu sokuthi kube khona umnyango wezemfundo ukuthi kuhanjiswe imfundo esezingeni eliphezulu ezikoleni zethu zaKwaZulu-Natal. So kufanele ukuthi mabethola ibudget kuyo yonke into abayenzayo into ofuna baqale ngayo iyona leyo prioritize ukukhokhwa kwama norms and standards ngoba uma ngabangakhokhiwe ama norms and standards akukho ukusebenza ongaba khona. Ikona ukuthi umnyango nje lokubhenke ekuthinini othisha bayazimisela othisha omkhulu bayakwazi ukusebenzisa imali yabo emaphakethe abo barane izikole okuyinto engekho yinhle nokuyi exploitation. So sivumelene nje sakubeka ngokusobala ukuthi lento mayiphele ungabi ukuthi unyaka nonyaka sesobonakala futhi siyophiketha ukuthi akwenziwanga lokho. Umnyango unesizathu ngokwe constitution ukuthi uhambise imfundo public education of quality kuzo zonke izikole. Kumanje kunezikole esigcine zikumisa ukubhala izivivinyo ngenxa yokushoda kwezinsiza. UCaluza uthi umnyango kumele ungenelele ukuxazulula. uHOD maka provide i-leadership ezikolweni kube ne-guidance because kuyaziwa ukuthi khona izikole ebezinazo izinsiza zokuthi babhale ama-exam abakwazile ukuthi babhale kodwa khona izikole ezigcine sezingasakwazi. Sibonile ezinye izikole sezikhipha incwadi zithi ziyapostpone ama-examination. Kufanele i-department ingeneleleke lapho inikeze umhlahlandlela okwenziwa kube nento e-uniform nefanayo eyenzakalayo KwaZulu-Natal. Sinethemba ukuthi umhlangano wethu ka5
uzokwazi ukuthi unikeze umhlahlandlela ukuthi kwenziwa kanjani kuyiwa phambili. Ngudeboho Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Asithi shelele etolo siqhubeke nazo indaba zethu. Sikwamukele imbukeli-ke ubukele zona indaba ze1 KZN TV nazi kwekuyihlokwana kuyizona ehamba phambili usuna namhlanje. Kukhuthazwa osomabhizinisi ngezicelo zoxhaso ziyanda izigameko zokuhlukumeza eMsinga kanti isathu ijabule ngezingxoxo noNdunankulu. Kuzosizakala abalimi abasebancane ngogandaganda abasha abathengwe umnyango wezolimo KwaZulu-Natal. Ngqongqoshe kulomnyango uThembeni kaMadlophamthetho usho kanje ngesikhathi ethula-ke labo gandaganda kanye nezimoto ezibalelwa-ke kwikhulu kaMadlophamthetho obehambisana noNdunankulu uThamintuli ukwethula lezi moto kanti ugcizelela ukuthi-ke bazoqinisekisa ukuthi bayazivikela ukuba-ke zingantshontshwa kalula. Ungqongqoshe wezolimo KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlophamthetho uthi izimoto kanye nogandaganda okusha kuzolekelela kakhulu ekusebenzeni komnyango. Usho kanje ihambisana noNdunankulu KwaZulu-Natal uThamintuli ukuzokwethula ngokusemthethweni lezi moto. Usuku oluyingqophamlando la uNdunankulu wakwaZulu-Natal nomnyango wakwa Agriculture and Rural Development bezolotsha khona bebonga nje futhi ukuthi department yenze kahle ithenge imoto ezo100 yaphinde yathenga ogandaganda abawu24 imoto bese sibona ukuthi ama extension officers fanele ngabe bayosebenza nabantu emawadini eindaweni esemakhaya ubezosebethe ayikho into yokuhamba wesisikhathi uthola ukuthi athi umnye yami imoto yoseyindala omunye akutshela ukuthi thathwa igebengu. Uthi ogandaganda bazolekelela kakhulu abalimi. Sithenge ogandaganda abawu24 esizoba sebenzisa sifuna ukusebenza uma ngabe sifike endaweni sifike sihambe kanye mhlawumbe sifike nogandaganda mhlawumbe abawu12 noma abawu14 esofike senza umehluko obonakalayo ngaleso sikhathi. Sizosebenza ke ukwehlukanisa indawo ngoba khona indawo ezilima ubusika nehlobo. Soqala nje njengamanje sibayise kulezo indawo ezikwazi ukulima ubusika nehlobo. UkaMadlophamthetho uthi ziqinisiwe zokuphepha zezimoto. Imoto ama-tracker akhona kodwa futhi bayizintshontsha nawo. Kodwa zizoba nawo ama-tracker zonke kodwa ubudlelwano bethu sibukhanda namakhosi sibukhanda namakhansela uma ngabe i-track asithi ugandaganda uyosebenza kwaMbonambi kufanele sazi ukuthi uyakhansela ubani siyamtshela futhi ukhansela zosebenza ewadini lakho sicela isupport yenu sizokwazi-ke ukusebenza kodwa futhi sinayo i-team esikhandile yenza nje i-monitoring ezomonitor yonke ithuluzi ukuthi likuphi monitor ngisho ukusebenza kwabasebenzi ubone ukuthi mangabe umuntu sithe usetshenzela u50 hectares ngempela usetshenzela u50 hectares ngoba uganga sekukhona la. Kanti uthi likhona uhlelo lokukhanda kwezimoto zomnyango. Kuna system ebesinayo yokukhandwa kwemoto kodwa ihamba kancane sibheka ukuthi njengamanje iphenye indlela engenza ukuthi imoto ikhandwe kuleyo ndawo elimalele kuyona. Lokho ngiyafisa ukuthi abantu basebekujwayela thatha kancane ukuba babone ukuthi sifike kanjani kodwa since umuntu efikile kuncane ukuganga esesikubonile esigqugquzelayo ukuthi noma ubani umuntu akabe iphoyisa lomnyango ngoba abalimi nezakhamuzi imali yazo le 2 futhi lebo gandaganda nje sifisa nokuthi bathuthe ihlabathi sifuna bayolima ngokunye lokho sizobe siqikelela kodwa nje sizoba sinazi izindlela engeke ngayidalula ngoba mengiyidalula igebengu zizobe iplan ukuthi zona ke sizobe sesenza kanjani. Ezindabeni zo1 KZN TV ku-Ayanda Dube ngisesidara eHawiki. Lo-ke oyinhloko kamasipala iTheku uMsambhele uthi-ke kuningi okuyizidingo zomphakathi obengenziwa ngemali abazosebenzisela ukukhokhela izinkampani bezibafake-ke enkantolo ngokwahlukana. Ekhuluma esithangamini nabezindaba uMbhele udalule ukuthi-ke kabahambisani nesinqumo senkantolo kepha-ke bazohlonipha. Umasipala iTheku usophumelo bala ngokukhathazeka kwawonke imali ozoyisebenzisela ukukhokhela izindleko zamacala ke omphumela yawo kayivunanga wona. Oyinhloko yalomkhandlu utshele abezindaba ukuthi ke lezi imali bengasetshenziswa ukwakha engqalazinda efana nezindlu, imigwaqo nokunye okuningi. We don't lose a case. It means that we will deliver more units of houses, more kilometers
more kilometers of tar road, more connections of water and electricity and what have you. So I can't stand here and say there is no impact. That's why we work so hard to ensure that we minimize that impact. But of course, as we said, that we respect the courts, we abide by their decisions, but there is impact. I won't be able to quantify it now because some of those cases are still to be discussed between the plaintiff and ourselves to agree on the amounts. Phakathi kwamacala abesizithebeni elithinta inkampani eyabe iqashiselela umkhandlu amatende okukhoselisa ke ababekhahlanyezwe izikhukhula nokunye oyinhloko yohlaka lwezomthetho kulomkhandlu uveze ke ukuthi okunye kufakeke ukusayindwa kwezivumelwano kwayengagunyaziwe umkhandlu. Eka Daily Double kumele sikhokhe u53 million sizamile ukuthi siye up to constitutional court. Constitutional court yasichitha bese zama ukuthi si defende ukukhokheleka kwe service provider la kubeliveka ukuthi awekho ama services eyayiwa providile kodwa ifuna ama damages ngokuthi kwakhanselwa icontract kodwa ke inkantolo ivune i service provider ngaloko sizoyikhokha imali kuleya ka Bless Joe bekune claim ka 73 million ebekufanele siyikhokhe inkantolo ithe asiyikhokhele i service provider for i period ewunyaka. Umpele uphawule ngabathi ke kumele basuswe ezikhundleni ngenxa ke yokwehluleka ukwena lamacala. That all the council structures, when he went and he presented these cases, councillors said you are doing a great job, you are saving the ratepayers. They didn't only agree with us, they also said go and take it right up through to the Constitutional Court. Now who are these people that are coming up? And that was not conditional upon success. It wasn't conditional upon winning it in Constitutional Court. They said, go and protect the ratepayers right up to the Constitutional Court. And that is exactly what we did. So who in their right mind would expect council to say, no, we are suspending you guys now because you didn't do a great job, you lost. It was never conditional. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uNtom Khonamvubu ngesethekwini. Imeya kamasipala uMdoni umbalicele luthulu uqinisekiseke uzinzo kanye nokusebenzisana kulomasipala njengoba ke kwaba nenqwaba yembhikisho ebiyenza ke ngasebenzeki kulomasipala ucele luthuli uthi ke nezikhundla zabaphathi ebekufanele ke zigcwalise sebekwenzile sekuseleke begcwalise esikamphathi walomasipala ukusho lokhu ngesikhathi behlanze idolobha lasemzinto ngenhloso yokukhuthaza ke umphakathi kuba ungayilahli noma kanjani imfucuza. Uqinisekisa uzinzo kanye nokusebenzisana kumasipala wasemdoni loyo oyimeya lo masipala umbalicele luthuli kuzokhumbuleka ukuthi kulo masipala kuwe kwahlasela iziteleka eziningi zezimfuno ezahlukene uthi izikhala zomsebenzi kwakumele bazigcwalise sebekwazile ukuzigcwalisa kanti osekusele ukuthi bagcwalise sikamphathi kamasipala ukusho lokhu ngesikhathi beqhubeka nohlelo lokukhuculula idolobha lasemzinto njengendlela yokukhuthaza umphakathi ukuthi ugcine izindawo abahlala kuzo namadolobha ehlanzekile. La uzinzo selikhona njengoba ubona nje abasebenzi bethu sinabo la inkinga ebesinazo nabasebenzi sizixazululile yize lungakabuyele esimweni esingathi 100% kodwa uzinzo selikhona nokugcwaliswa kwezikhala lezi ze-senior management okuyikona okwakha uzinzo ungabi khona kahle sesizigcwalisile singaqinisekisa nje ukuthi ne-accountability isikhona nesika-municipal manager nje siyaqedela isona kuphela sesisele kule nyanga yothi phela sobe siqedile ukusigcwalisa naso bese kuqhubeka umsebenzi sambise okufunwa abantu ebantwini okuyintuthuko ngendlela efanele. Iqhuba uthi amakhansela lomkhandlu ayalweseka lolu hlelo lokukhuthaza umphakathi ngokubaluleka kwenhlanzeko.
siqinisekise ukuthi inhlanzeko iba khona. Sikhuthaze nosomabhizinisi abakhona abasebenzisa le dolopha entweni yenhlanzeko ukuthi uma ngabe khona izinto ezimfucuzo kade uzisebenzisa singazilahli nje noma ikuphi kodwa sizifake lapho kule migqomo le esiyibekile umasipala ukuthi sifake khona ukuze team yethu mayifika ifike ithathe khona ngoba masiyibeka noma ikephi iyasakazeka kube all over bese iletha isimo sempilo esingekho sihle kula abantwana kugula abantu iletha izifo eziningi. Asiklini idolobha kuphela kuvulwa nama drains njengoba ubona nje ngoba kade kunethe nezimvula kugcwele inhlabathi sivula ama drains sichecka nama street light sizoshiya ne team ezoqinisekisa futhi ukuthi kuyaqhubeka iprogram yama pothole ayavalwa edolobheni. Esephetha ukhuthaza umphakathi ukuthi uqikelele ungayikhiphi imfucuza usuku lokulanda kwayo lungakashayi. Siyacela nasemakhaya ukuthi udoti awungalahlwa noma ikuphi. Kunemigqomo ama skips esinawo ekuhlaleni and siyawathatha njalo ngesonto sithumele izimoto zethu zemfu ezidanda imfucuza kulezo zindawo ngeinsuku ezaziwayo ukuthi udoti ugcine uye kokukhipha ngalelo langa sewazi ukuthi imoto ngoba ishedule iyaziwa ihlezi semphakathini isuke izolanda singawukhiphi ngoba masukhiphela lapha ezaleni kuba fika umoya subona sugcwele yonke indawo masugcwele yonke indawo kwakheke izimo ezingezinhle zempilo ukugula abantu kwakheka nezifo khona no cholera manje kumkhuhlane khona njalo njalo kodwa thina ke asiphepheke ngokuthi siqinisekise ukuthi indawo esihlala kuyona iclean ihlanzekile. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemzinto. Siphinde futhi sithathe ikhefu so kuyasiqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukelo sabukele zona ke indaba ze1KZN TV sikukhumbuza ke ihlokano bokuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Kukhuthazwa osomabhizinisi ngezicelo zoxhaso ziyanda izigameko zokuhlukumeza eMsinga kanti sathu ijabule ngezingxoxo noNdunankulu. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Rand lakuleli lu 17.73 emaqhansiso ne-dollar semelika libo 23.92 emaqhansiso nopondo waseBritain libo 20.27 emaqhansiso ne-euro igolide lona $3,341.90 ounce wolongahluziwe wona $66.87 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umgadlo bafana uPercy Tau udaluluke isizumbulu somhola angafisa ukusihola kuKaizer Chiefs uma ke imsayina utawa kanalo kuyiqembu kwamanje kulandela ukuhlukana naye neQatar SC yaseQatar engayivuselelanga inkontileka yakhe ayisaneke ngoJanuary muva kokushiya ke iAl Ahly yase-Egypt. Selokhu ke ebuyile eMzansi emasontweni adlule lo mdlali owayegijima kuMamelodi Sundowns umataniswa ke namaqembu ahlukene okubalwa kuwona amaBrazilians, iChiefs neOrlando Pirates. Utawu ucashunwe kweminye imithombo bezindaba evumela phezulu ngenkathi ebuza ukuthi engavuma yini uma iChiefs imnikeza ke inkontileka ukuthi ke uzohola $450,000 amarandi ngenyanga iminyaka emibili enombandela wokuvuselela. Nokho kuTawu ugcizelela ukuthi ke usazolalela noma iliphi iqembu elizokhuluma naye futhi ke ngeke afunde itshele imali. Nasi isimo sezulu sakusasa esingalindeleka. Bukeli siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo usale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile